Ma-out. Namhlanje soshaya isitolo. Oy. Thina plan. Soqabula i-airtime ngalo 20 rand. Kodwa futhi le 20 rand kumele sibuye nawo. Plus i-airtime. Esa. Angikuzwa. Setela kanjani mabahla? Lama ngikufica ntwana. Ilula le mpahla. Ngiqabula i-airtime 20 rand. Kube grand. Base ngimashela, base kufika wena-ke nje. Fisa utatazela yabo. Ngitshela ukuthi ithamela ifuna le mali. Ushubisi. Futhi uthi time, asafuni airtime. Sishaya imali yakho. Shout mntana ukuze le bar sesitolo. So. Azonzalani. Bese ngidabukele le bar le dayisa esitolo. Mase yangivumela ukuthi ngibuyise i-airtime yami. Nayi secret. Ngizobe sengibuyisa le airtime yofake. Mase ngithatha inyuku yami. Mase ngithola inyuku yami. Mase ngihamba nale airtime oqondile. Go. Bathini lapho? Sure bathini lapho? Open 10 20 rand. Twana, ithina kalitshethe sayishanga ithamba. Lithi ngitshethe buyisa imali yaphuthuma. Twana, sengisengathenga nje. Ayibuyisele intwana ethwana. Uthi usafuna imali yakho. Ethi thana sibuyisele imali. Into la ikhama usuthengile ibisaphindele emuva. Ngisawasasele airtime. What if le paradise apistol ayidabukeni? Ilapho ke ezofika bani? Usikhova. Esasho zonke izinto ezidabukisayo. Lapho ke beke ngisidabukile. Raji, thetha mali yakho buyisa leya mali yakho. Ufuna ukugibela ngayo, anayo nemali. Bese ngisaqabula nje. Futhi afuni sibuyisele emuva. Ayikho inkinga wayibuyisa-ke airtime.